Bafowethu, kunomlayezo ophuthuma kakhulu njengamanje esiwuthola la ku-inbox we-DET. Sicela ukuthi ke nani noma ngakuthiwa usisi wakho, ubhuti wakho noma umfulo untombi yakho noma uyindoda yakho sicela ukuthi ke na ithathe lemlayezo esontshela wona manje nokuphuthumise emndenini wonke wasekhaya. Ubhuti lo sithumelele le message le uthe kukhona umkhuba ofikile omusha shawo qeda abantu. Igila mkhuba zithenga i6 pack le yamakani intsha shaya ivaliwe zithathe zipheke zibilise zingawukhiphanga lokhuzaneni emakanini zingawuvulanga nje zifake ebhodweni zibilise. Uma beqeda bayabuthatha lobutshwala babupholise babubuyisele efrijini buyobanda futhi. Abafundile ke bayazi ukuthi ke na lobutshwala bangabe subenze kanjalo buyamnquma umuntu buyamqeda nya thina ke besingayazi ke leyo nto. Uma sebebukhipha efrijini bayabuthatha babuphe mhlambe umngani noma osondelene naye abangamfuni abangamfiseli nje into enhle empilweni yakhe bese bephuza ke lapha abantu. Zimbili ke izinto obenziwa yilobutshwala masuphuzile. Ubanjwa izifo ongazazi eziloku nje zikudla kancane kancane. Noma ugule kancane uzogcina ngokushona banjwe slow poison. Iyona information ke lena ekuthiwa sidlulise le. So asazi noma niyasikholwa ukuthi nasikholwa noma nisikholwa sekukunina bafowethu thina kuthiwa ke nazidlulise umlayezo niqaphele ukuthi yena niphuza kanjani kulo December. Siyabonga. Hey bafowethu yaze yanzima indaba kodwa ukugcizelela nje kuloko okushuwo yilolu daba. Ucwaningo olitholakalayo la mayelana nalento ekhulunywayo lithi uthayela lo ngokwawo udedela uketshezi oluyikhemikhali oluyingozi olubizwa nge-chromium or nickel ifakela kulelo ketshezi osuke soliphuza ke uma ngabe lishise kakhulu i-temperature. Kulama chemical ke lawa adala i-long term health risk including potential links to diabetes and cancer. Bakwethu ke asazi nathi kodwa ke sicela nje abantu baqaphele lokho singakusho. Siyabonga kakhulu.